egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Ngicane kakhulu ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngibingelela abafundisi bonke egameni likaJesu. Ngohlelo uNkulunkulu ababeke ngalo siyabingelela kakhulu noBishop Ngcobo. Sibingelele ibandla lonke kaNkulunkulu, sibingelele worship team bazalwane egameni likaJesu. Amen. Amen. Sekusele kancane. Hallelujah. Siyogubha umkhosi wePhasika. Amen. Hallelujah. Amen. Isifiso sami engathi abangcwele bonke bangaqonda ukuthi liyini iPhasika lisho ukuthini kumuntu okholwayo. Amen. Sisodwa isizathu singakwenza ungayi ePhasikeni. Niyafuna ukusazi bazalwane? Ukufa. Uma umntwana wakho usindisiwe awukwazi ukugejwa iPhasika liba kanye ngonyaka. Amen. Kodwa uma ungaqondi uthatha uNkulunkulu umfaka esikhaleni, ubone inkinga zakho zinkulu zokuya ePhasikeni. iPhasika lisho bazalwane ulona sekumpilo lenkolo. Kahle kahle inkolo sibona ngePhasika ukuthi nanti inkolo elazi ukuthi uJesu walenzelani. uJesu akafelanga amasonto, wafela umuntu. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Kodwa abazali balezi insuku abaqondi lokho. Amen. Umthandazo wami ukuthi uNkulunkulu angisize ngeke ngingene emkhulekweni just ukuthi ambule iPhasika wonke umuntu ukuthi lisho ukuthini. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Xa ufike ezulwini sewuhambile la emhlabeni uyokubuza uJesu wamphikelela. Mawuzothi wena ngakuphila nini? Athi Jesu uPaul wazi wabhala. Walokhu sakwamukela enkosini esimnika khona. Ukuthi uma ungayi ePhasikeni ungaligubi ngoba asayi kokuqala phansi ePhasika. iPhasika lenziwa kanye. Kwaba khona elazwa kwi-Old Testament, kwaba khona ezwa kwi-New Testament kwaphela. Ele-Old Testament lalenza uIsrael yedwa. Kodwa ele-New Testament lenziwa uJesu. Ebona ukuthi kunabantu abasele abangangenanga kwelika Israel. Wayesethi akamba ayofa, akekho umuntu ongayofa afe nabantu. Waqala ngoJesu kwathi. So uma siya kuPhasikeni bazalwane, sisuke siya kokona. Unakho siyaphila kungenxa yakho. Alibonge igama lenkosi. Ngiyakugqugquzela, ngiyafisa uNkulunkulu anenzele umusa ngegama likaJesu. Amen. Ngiyakhumbula ngomnyaka uMngcobo wayekhuluma nabazali besebenza sikhonza nabo. Bavele bavolontiye ngoba kuneqhathani ngePhasika, bavolontiye ukuyosebenza then ePhasikeni. Base uyabona ukuthi ayambulekile. Amen. Kahle kahle ukukhonza kwakho zonke izinsuku kupheleliswa ngePhasika. Nangeza bazalwane. Kahle kahle thina ngoba sePhasikeni bakudlela siyoqeda unyaka. Unyaka wethu uzowenza ngePhasika. Uma uJesu evuka, uvuka ukuthi uwane empilweni. Alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu asisize ke bazalwane alembule iPhasika kithi sonke. Siqonde. Amen. Kusukela kusasa bazalwane kuze kube lesihlanu sizongena emkhulekweni fasting. Don't worry, 6 to 6 you are done. Sizokhuleka sikhuleke indlela. Sikhulekele imoto esihamba ngazo, sikhulekele bazalwane nenhlala kahle. Sikhulekele ukuthi masiye ePhasikeni uNkulunkulu afika mbule. Singabantu abavakashile kodwa konke sibuya naso. Amen. Kunesisho sozongisho baMahlaba ethi akufuna ukugejwa iPhasika ngoba njalo ngePhasika ngibuya ngiphethe ifumba. Hallelujah. Uma sonke singaya ngaleyo attitude siyobuya nezinto bazalwane. Bathi oPeter umuntu oyehleli nasemnyango
sibheke bathini bazalwane Sibheke. lithi iBhayibheli wakabheka elindele ukwamukela ukuthize nathi ke masephasikeni silindele ukuthi kukhona into ezobuya nazo awukwazi ukubonga uNkulunkulu bese yathula uNkulunkulu alibonge igama lenkosi ngicela sivule kuMateyu chapter 5. Thank you, Jesus. Lapha singakashumayeli nje. Bazalwane, I'm very proud ngomusa. Azi into zakhe isindayo. Ukuthi kunjani ukugijima ePolokwane ngiyangijabula kancane khala yeba ngenza kunjalo angasokuninga ngokule ngokujayisa sokuba ngiphasikile hey bakathatha shalo musizanda kungumusa kaNkulunkulu konke kungumusa bazalwane. Congratulations my boy. Indlela uthembeke ngayo enkonzweni iyasimangalisa. Alibonge igama lenkosi. Nikhawuleke niyazi ukuthi ukholwa kanjani akithi nimenze njani athi ukhole namfana wethu ozala ake simjabulise nje bazalwane ozumela ngenzela umntwana sokuthatha nemali epaseka uzosebenza abekhokha. Congratulations boy. Akuyonto esijwayele kodwa nje kuhle bazalwane lo mfana uyasikhonza khawula mfana ngiyabala God bless you. Angathi pasikeni akayi khawula mfana uyasaba ngona ngibambe. Bless you. Father, in the name of Jesus Christ, we pray. Bless him in your name. Ulukulu namandla wonke benza aphumelele. Ngegama lika Jesu. Baba wethu ngiyeke ngegazi lakho kusuka ekhanda lezinyaweni. Baba ngidala impumelelo phezulu kwempilo yakhe. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. Baba. Awona namuchubo namayini nawe sokuthola lesisibusiso. God bless you. Ngiyazi mangcobo uzombheka ebhukwethu khona ibenge kunalo ebhukwini. Hallelujah. Bazalwane siyabonga uNkulunkulu ukuthi abantwana bethu ukuthi benze kahle. Amen. Kusesikhathi ngalokho ukuthi uthola umsebenzi kanti uNkulunkulu unikeza italent. Lokuthi uphile ngalo. Amen. So ngiyakhuleka bazalwane sibaxhase ngakho konke singenza ngakho. Njengoba besakhithi ngokuamesha level imali saphuma kubazali. So ngiyacela simsupport bazalwane. Nomuntu owezokunye simsupport. Amen. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane nje ikhona ingane ngisekhuluma igama zozama ngubani. Iunompembe. Yabona useyaphela esigabeni esiphezulu. Uaso ngibonga igama lenkosi. Abantwana bethu bonke lawo bazalwane
Matthew chapter 5. Verses 10. Soon and very soon we are going to see. Soon and very soon. We read from verse number 3. Babusisiwe abapofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Babusisiwe kanjani bazalwane? Abapofu emoyeni. Namhlanje ngifuna ukunikeza izikhali zesibusiso. Ukuthi awudingi i-special prayer ukuze ubusiseke. Kodwa sina eBhayibhelini nakho. Wena wakho ukuthi ulifunde iBhayibheli bese uyalenza. Wena nje bazalwane. Ulifunde bese nje uyalenza. Mina bazalwane angikwazi okamavesi eBhayibhelini. Kodwa nawe wazi ngifuna ukwenza. Akwanele ukufunda iBhayibheli ungakabi yilo. Ufuna ukufunda iBhayibheli isemaphakathi. Glory to Jesus. Uthi mawufikwa isilimo uzoleko Jesu utasona isinto kuphela. Umntana aphila ngaso. Lingaseki iphepha elibhaliwe kodwa iBhayibheli sekubuka ngaphakathi. Alibonge igama lenkosi. Unjani umoya wakho odohlala nawo? Lese mphathi iBhayibheli. Kodwa ndebathi nasi isipoku sesiyothatha sokuhamba mama. Alibonge igama lenkosi. Babusisiwe babunene. Hallelujah. Awuphinde lezulu. Babusisiwe abapofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Umbuso nje bazalwane. Ngowabo. Don't tell my God our final destination is heaven. Glory to Jesus. God is zilibamba zisaphila na. Oh yeah. Uthi uhamba kube kuhamba izulu enani. Kuhamba izulu ekhona. Alibonge igama lenkosi. Ungene kini kunama-altari kunamanadi. Uvele ungene nezulu. Shout hallelujah. Ziyaphupha imithi zakho uma ungene nezulu. My God. Hallelujah. Labekaya ukhula. Ngoba bayithandazela abantu. Ukhona abafika ebusuku benza izinto beyiqedele ekuseni ngabo-4. Ngeke mina ngiyathandaza in the same house. Uvele kuphamba nohlelo. Wazothi uma kungamsalala nedani ngoku. Awuzame indawo olala khona into zabahlangana ngokho. Mawuhamba noNkulunkulu khona izinto eziphuphayo. Shout hallelujah. Hayi ukuthi uzobe nemali. Kodwa uhambe nobukhona benkosi. Ngoba emoyeni umpofu. Futhi bese Babusisiwe abakhalayo ngokuba bawududuza. abantwana bazalwane. Uyazi uJesu lentumela sentabeni. Wayazi ukuthi empilweni zohlala nezinto ezibuhlungu. Uthi ningakhathazeki ngezinto ezinehlelayo. Ngoba ngesikhathi mfika ukukhala, yena uyaduduza. Bazalwane. Yiko John 14:18.
inhliziyo yenu ingakhathazeki kodwa kholwa. Alibonga igama lenkosi. Mawufika isimo sikufike ekuseni othi good morning, uhamba nini? Mawufika ebusuku uthi good afternoon, uhamba nini? Ngoba asikho isimo esizokwehlela into unomphela. Zonke izinto ezibuhlungu zithemporal. Mawufika isimo sokukhala usekeleni eduze nami ubheka njani uhamba uzongisiza He is by your side. Hallelujah. Owakho ukuthi ubheke phezulu ngesikhathi sokulingwa. Hallelujah. Glory to Jesus. uNkulunkulu uyakwazi ukuyithuthuzela umuntu. Uzathi kwisambulo uyena uJesu yokusula inyembezi. Bayeke bakhalise unayo umduduzi. Babusisiwe abakhalayo. Ngesikhathi ukhala babalekela abantu. Kanti babaleka isibusiso. Asikho isibusiso osithola ungadlulanga ekulingweni. Ngesekhona sontweni. Bakithi iBhayibheli aheke kulo isikhubekise siza ngayo. Lithi kungcono uthathike ulibophe mphaleni wakho oyiphotholayo kunezinto ezizokwehlela. Nawe okhalisa abantu nsuku zonke aheke kuwe. Njalo umuntu mayikhala ebusuku ekhala ngawe ngeke bekuhle kuwe. Alibonga igama lenkosi. Angitshela abafana ngibafana bami sakuphika amantombazana. Ngoba ngesikhathi ethethiswa kube ekhaya isiqalekiso sehlela kuwe. Ningabheki phansi amen. Alibonga igama lenkosi. Bazalwane, mkholweni uNkulunkulu. Mkholweni uNkulunkulu noma yisiphi isimo. Umkholo noma sewubone ngathi uNkulunkulu anifele. Amen. uNkulunkulu uyakanjani ngihlupheke nje ngimkhonza. Lalela ugame ngento eyodwa ukuthi uma ungena emlilweni na ungena nawe. Manje wena uma ukhona ngaphandle ufanele ungangeni emlilweni kanti usekulinde phakathi. Kubeka mfundisi. Babusisiwe abamnene ngokuba bawukudla ifa lomhlaba. Ngiyathanda ke mfana. Bawusunde bazalwane. Engathi ngaqula isibalo ukuthi humble yourself by the side of the Lord. Hallelujah. Ukwentela nje bazalwane. Ungavumela ukuba humble uzehlise kuyithoba. Lithi iBhayibheli wena lokuzithoba nje uzodla ifa abaningizwe. Awuzuba nasidingo sokuhambisa ilist uNkulunkulu yocela into oyifunayo. Kodwa ngenxa yenhliziyo yakho eyithobayo, iBhayibheli yonke into yakho iyokhazimula. Nangizo bazalwane, iyofana nembali etshalwa ngasemanzini. Lithi iBhayibheli ubusika nehlobo iyakhalaza. Alibonga igama lenkosi. Lamazwi uJesu wakhulumela ukuthi aqoqe ibandla. Uma kulunge ingaphakathi lomuntu yindlela ibalula kubuhlungu ukukholwa kodwa unezitha. Yingakho uJesu olela ezenjani ayisikolele wena bese ukwazi ukukolela abantu. Alibonga
Ngiyazalwane ngoba ngiyazazi ukuthi angibi mnandi ukuthi bengasathembeki. So kuze ngisuse isono ngoba mase ngenza lokubhedla akanandaba uJesu ukuthi mina ngisukele. Ngiyazalwane as a family in this church we should be able to help each other. Kwani mazakule komphungosi wathi nina umayibole imali unayo othi nginayo kodwa angeke ngidike ngoba ngwethile. Uzivikele wena ngoba usathane uyakwazi ukuba azikathi ukuthi une show uzokhokha mhla 15 avela umhla 14 aveza isimo esizosula nemali yokukhokha ngaso sekulimele ukukhona. Ngiyazalwana but teach your spirit, fundisa umoya wakho ukwazi ukubekezela. Anobe igama lenkosi lithi iBhayibheli wena kwisabelo sakho uyodla ifa lezo. Ifa lezo umsebenzi, ibhizinisi, imoto, umuzi. Haleluya! Abantwana balungile ngegama likaJesu. Yonke into ethandwa abantu lithi iBhayibheli wena walungisa umoya wakho. Kawubekezela ukudelela umuntu ubekezelele. Amen. Bamdela uyazi sike saphila la esontweni simele umuntu ngama SMS isithuba masande bonke yakhumbula uMamahla kwathi lento ngikidiphe ngibuza phela mhlawumbe iphi andibonge igama lenkosi ihlamba ayinamatheli ungazi uyekukholwa ngenxa yenhlamba uthapha ngaso. Ngizwa andibonge igama lenkosi yebo zalwane awuyona imali ethandwe ubonga abantu kuvumele khona abantu abangaphinde abangafuni. Andibonge igama lenkosi into efanele ukuthi uJesu ukuthi bani uJesu angene kuwe ngesikhathi abantu belindele ukuthi uzophindisela uvela uthi nginikele impilo yami kuwe Jesu. Haleluya. Ngiyakuthandazela lokho ngasuhlethwe kulaqinise zithi ifike inhlebo kuwe ubusuqinile Nkosi. Wathi abantu bofika idaba izokulingana ngaphakathi uzolingwa yithi uzohledwa yithi. Yazi abazali abaningi bake bathathe ubufakazi bakho ubufakazi boNkulunkulu bakujike kube yihlamba uthi yaphumuza nje uzwe ngoba khona into engakithi noma ngakuzwanga ukukhuluma ngakho kodwa engathiwa ukukhuluma ngakho kuyezwakala. Andibonge igama lenkosi kuyafuneka wena ngoba unomoya wokuyithoba uvele ufike ubingelela uthi angempila kwenkosi ungahlali kakhulu hamba. Kuze nabanye abafika kukhulunywa ngomuntu bese beyithatha nebotshela umnikazi wabo umkhathi kwawena nabeni bafise amen. Ukubukule kwenza uzwe into engeyinhle akakutsheleli ukuthi azoyilungisa wena uthi hambe enkosini ngayo. Bona nabayasi kulosikhubuzo kwafika isikhathi la khona abafana bethu bebhede hlangana abantu bangazi abantu bayikhonga bathi kodwa masakholwa mfana ngithatha sibamba nabizo bakholwa nto angikwazi ukuvumelana nesitha ngengane yami. Anginizwa noma ungathiwa yamudlela yathatha uthi phokuna liqala ngayo wakithi ungabahlaza abazalokhonza nabo ngaphandle. Vikela abantu
accident abantu nokuba bayosiza bayashutha bashuthela ukufaka ukuthi ivele ngapenda awukathi ukuthi indaba ivele ngawo ela sesonto saziwa uwe ela bathona saziwa uwe ela baphuza saziwa uwe ela bahlupheka saziwa hey wena teach your spirit fundisa umoya wakho ukuthi ubheke inkosi ngaso sonke isikhathi kwazi njalo bazalwane ngoba abanye baqali ela yena yona abayithwala ukudula ngasakhuluma kuba manje ungicishe kayina lakhe bande kodwa uphamo wakho awuphathekana wakho ayibe igama lenkosi akuyini ukuthi no 3 days goes impilo ibheke focus kuwe abathina mina bathi ngiyabo esho lakho kodwa mina ngifocus babusisiwe abanesihawu ngokuba bayokuhawukela yebazalwane agama lenkosi iba compassionate iba hawu nakiza bazalwane uma khona odinga usizo angaze amcele bawulibona msize lo muntu laba yikhaya lesibili ikhaya lokuqala lisekhaya bathi ibandla yikhaya lakho lesibili njalo ufike ekhaya ufike ubheke iziko ikhona yini antoke igama lenkosi mazingekho umemezelo uyasithenga ngoba wenzela ingane zakho nala fika uvula amehlo eksendeni umambishop siyaba naye basindela kubona Paradise Channel usebenzisa imoto uyayithenga funa usina umshana ekhaya ozana asonto iyashotha umshana bangaki bazababona izinto esiyidingayo sonke kodwa bathola sebese simemezele ukuthi iwashi lishotha ngebhethi lasisontweni anibona igama lenkosi manje lithi iBhayibheli ke uma ulambele ulunga ayi yazi ngiyathola ukubona amadoda emaningi anohlala zami bazalwane alibonga igama lenkosi bazalwane njengoba senkosi ke uthi umoya uya kuthumisa haleluya Verse 8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba babona uNkulunkulu. Ake sinisho sonke le verse. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba babona uNkulunkulu.
Umbona kanjani umuntu enhliziyo ehlanzekileyo? Alibonke amalebosi. Amen. Izenzo zakho ziyasitshela ukuthi inhliziyo yakho injani. Amen. Amen. Omunye ngathi ngimkhuza uthi akugqoko kaJesu empini. Wathi hayi uJesu ngaphakathi. Lalela siyambona lo ngaphakathi, sifuna ukumbona ngaphandle. Nangizobazana. Nalo ngaphandle unyani. Siyambona. Ngoba lo ngaphakathi kunenkinga enkulu. Akasabi lutho. Kanti izofana ngaphandle. Uvela uphenduke yena uthi iBhayibheli sofana naye. Nangizobazana. Alibonke amalebosi. Babusisiwe banenhliziyo enjani bazalwane? Ihlanze inhliziyo ukuyihlambulula. Makukhona into edunga umqondo wakho noma kukhona into ebuhlungu ekwenzakele, funa umzali uyihlamba uthulule ngesizotho sithi ukugeza. Ngicela abantu becheke izandla bathanda bonke. Khona becheke bejabulela ngaphakathi bathi sathana. Ungajabuliswa izandla. Inhliziyo ibophile. Amen. Amen. Bazama ke siyidwelise kusuka namhlanje. Kuze kuyoba iPhasika. Emkhuleke ethanda ukuthi Nkosi hlanza inhliziyo yakho. Hlanza inhliziyo yakho. Mother to have been this way, it's a corner of my money. Ìgbẹ́lẹ̀ amafíìlì, ìgbẹ́lẹ̀ makọ̀lẹ́ẹ̀lì, ìgbẹ́lẹ̀ ìkàmbá, ìgbẹ́lẹ̀ uzonda, inhliziyo yakho uyazazi ngezikiyona. Kodwa bengabe ukhuleko wakho namhlanje nini? Jesu hlanza inhliziyo yakho. Angibonge igama leNkosi. Hlanza inhliziyo yakho. Mangathi uyakhishwa manje. Kuthiwa ibona bonke abantu. Kazi baba nesibindi sokubuye kuyona. Ngicela ungasabambi lutho enhliziyweni. Noma ngabe walahlwa umyeni wakho. Noma ngabe walahlwa mfana wakusalisa ingane. Khipha wonke amanyanganyanga enhliziyweni. Bese ufaka izwi, ufaka ukukhona. Nangizwa bazalwane. uJesu unamandla. Ngisho ibaba ngisho umuntu ongenababa, ngisho umuntu ongenakhaya, uJesu uyakwazi ukuyiphathela. Kunzima uhamba nenhliziyo egcwele izinto. Udinwa nayinto engekho. Udinwa nje ukuthi nabo belikele bayabukisa kanti inhliziyo yonakele. Jesus, clean my heart. Clean my heart. Aina ukudlula abantu bebeza nomphakathi. Uthi uyabuzoma lawo bathukanayo, uthi hayi yikho la. Kodwa le message sukela la street namhlanje. Uthi ufuna ukungibona, ufuna ukuzokhala ngomzane ngikuphethe. Nangizobazalwana. Into yenzayo ayiwakho. Vele kuthiwa lawo amakholwa abonile. Kodwa hlanza inhliziyo Jesu.
uyezwa. Uma ubuye ngenhliziyo ehlanzekile, kodwa moya ngenjwayelo kuzoba isilolozelo, kodwa mawuzwa ngaphandle ethi ngapholele haleluya. Angeke ukwazi ukuxolela abantu wena ungakazi impolelo. Awuyeke ubheka ikhaya wazalwa kulona ukuthi uqhubeka nini abazali bakho. Makusuzele umoya kaJehova. Senzokhuleka babudlela. Lokusinhliziyo yakho Nkosi. Lokusinhliziyo yakho Jesu. Akube nalo ukukhuleka namhlanje. Clean my heart, Lord. Uthi ngenza izinto eziningi Nkosi bengazi ukuthi kanti ziyasalela enhliziyweni yami. Hlanza inhliziyo yami bakizwe lapho kanjalo litshalo enzimini evundile. Litshalo enhliziyweni emsulwa. Alokhuleka. Kunento engiyithandayo Bishop. Kunento engiyithandayo baba. Uma ngabe uPaul ebhala ebhalela izwi laseRoma noma ibandla laseRoma. Kune-verse kwi-chapter number 10, verse number 10. Elithi kuba ukukholwa ngenhliziyo. Inhliziyo is the center of everything. Inhliziyo iyo yonke into umuntu. Awukholwa ngomqondo yakho ngoba ingqondo ikholwa. Kodwa uzwa ngamandlebe ngengqondweni masike enhliziyweni. Inhliziyo is the key of everything empilweni zethu. Ukholo lwethu lulele enhliziyweni yethu. Amazwi akhulunyiwe aya enhliziyweni yethu. Inhliziyo iyinqobo ukhipha ngomlomo wakho. Usuka enhliziyweni njengoba lithi kuba ukholwa. Inhliziyo inhliziyo iyazona.
Hallelujah. Ake sibize igama kaJesu 3 times bazalwane. 1 Jesus. 2 Jesus. 4 Jesus. Shazona zakona. Check your heart. It's not late. Before it is when it's Bible not lie, was the later. Women also want this was the Ghost. John said that Jesus who said lady with a coffee. As see the who's opposed in them not and no one that in them not. Contact. Who got Jesus Papa didn't get to me. Baba, I never so you can get a
wazobabuza uJesu ku-66 ukuthi nina podisalele niyafuna ukuhamba. Wathi uPetro sewusuka siyephi. Mfisa ukuthi ngafuna lelo bandla enamahlezo namathuba ithi siyawusuka siyephi ngoba bazophila atholakala kuwe. Ubusisi utothemba lakhe lunguJehova. Sezedlile izinto kodwa ithemba lingafi. Sebehlabukile abazali bamfundisa ukuhlabuka kodwa ithemba lingafi. Mina ngiyasho ukuthi isona ngelawo kodwa wamshintsha uJesu. Akashintshwa. Silungise inhliziyo nalento kuqhubeka njalo izokhoda inhliziyo yakho yonakele. Abanenhliziyo ehlanzekileyo bayakwazi ukuyithola. Bashayise ngathi abantu bakhulu. Uthi uNkosi Pawulo ngokuba akamukele enkosini lokho engakwedlulisela kimi ukuthi inkosi uJesu ngobusuku yakhathalwa ngabo yathi abantu isikwa yabonga yasihlephula yathi lokhu kungumzimba wami ohleshulele mina. Kwenzeni ngeyikhathi zonke eliziphuza ngazo uba ningikhumbule ukuba ningikhumbule ukuba ningikhumbule. Thabasizo sanetafula asizile baba kithi abadala kwasize kukhumbuleni uJesu kwamnyama ebhikwa eshawa ekwazwa hlekiswa naye. Sizokhumbula ukuthi wazi washiwo uNkulunkulu ngenxa yethu kanti uyosihlenga. Kanjalo wathi abathandele emva kokudla kwakusihlwa wathi lenebe izivumelwano esisha egazini lakho. Kwenzeni lokhu ukuba ningikhumbule. Asidle tafula sidlala uWhatsApp, asidle tafula sidla uChappies, asidle tafula sishaya ngo-5 kodwa siyale igazi. Ngoba umuntu mawubona umelemele ubona igazi kuyashuba ushite ngisho empilweni. Kufanele ngabe ibandla liba njalo balize ngetafula. Nithi ngibhekele ngokuba ngaso sonke isikhathi lapho nidla lesisikhwa niphuza kule ndebe niyamemezela ukufa kwenkosi ize ibuye. Kusho ukuthi uma ungangeni lana awumemezeli inkosi. May the Lord help you. Akudlulise amagoma nezigodo odlula kuzo, but never deny the Lord. Sivalele amehlo ethu. Baba ngiyathandaza nanti ibandla lakho. Purify our hearts as we are about to partake in your table. I pray in the name of Jesus. Laba bazodla namhlanje khulisa imsipho yabo moya. Abanye kusibabedla namhlanje okwakubeliswa isipho somoya ogcwele sokhuluma ngezilimi. Ngiyathandaza Nkosi uJesu ukuba yilowo nalowo athi ngiyabonga Jesu. Kube yilowo nalowo athi hlengiwe limnandi lelizwe. Hlengiwe ngegazi lemvana. Igazi lakho lisugeze lisiwashe. Ngiyathandaza Nkosi imikhondo nemicibisholo ebheke kuJesu ngezikhathi
uNkulunkulu uyakwazi ukuyithulisa. Akhona yethu ozogula, akhona yethu ozohlupheka. Sihamba sonke ePhasikeni siyogcwalisa inkumbulo yethu, siyogcwalisa uthando lwethu, siyogcwalisa ukubonga kwethu egameni likaJesu. May you bless this table, Lord. Usisa leli tafula singaboni ikhekhe kodwa sibone wena sihlephula. Omunye hlephula endlebeni, omunye hlephula esiswini. Sikuhlephula, sikukhombisa ukuthi siyakukhumbula bese igazi lakho elaphuma kumanxeba esihlala usuwashe ngalo. Father, ngiyakubusisa le tafula egameni likaJesu. Namhlanje abagula bayophila, namhlanje abangena kuNkulunkulu bomuza uNkulunkulu evutha kubo njengomlindi emathanjeni abo. Ngiyathanda uNkulunkulu okay, sesilungele kosikungena silungiselele ukuba abantwana bezulu. Help us, Jesus. Namhlanje ngimelana neziqalekiso zonke abazophuza lana ziyopheka iziqalekiso ayiphi kwabo. Bawuphuma nesibusiso egameni likaJesu, egameni likaJesu. Asikho isikhathi lokuthini sokuphumelela. Ngegama kathi ngisho uLibo lusivukelayo liyawuthothisa. In the mighty name of Jesus. We are your children. Singabantwana bakho. We agree, we were foreigners, but ngokufa kwakho wasenza saba ngabantwana bakho. In the mighty name of Jesus. Father, bless you in Jesus' name. Amen.